Ubani loyo? Yabona-ke mina anginandaba ukuthi ubani okanye unamandla angakanani. Mandlakhe. Mandlakhe siveze ngoba ngiyazi uwena loyo doti. Kumele wala mani sibhekane eziqwini zamehlo njengamadoda. Kanti umsaba kangaka uMandla akhe. Oyelindiwe. Ngicela ubuye ungaphindi udlale kanjalo. Hey, yazi ngolunye usuku uyohlangabezana nempila ithuthwa iholwa ngemhlophe ngaphambili bese uba nenkinga. Mina phela bese ngicabanga ukuthi wuye lo uMandlakhe. Bese ngisho kahle ngizavele ngimthele isikhwili. Ngiyaxolisa ukuthusa sithando sami. Bengikudlalisa. Boyibheka ke nawe indlela odlala ngayo ngolinye ilanga. Udlala kanjani wena uma udlala kanje ngempela? Ezi sithandwa sami. Namanje angikakholwa ukuthi usuku lethu lize lwafika. Nazi mina sithandwa sami ungakakukholwa lokho. Kodwa unesiqiniseko ngampela Dlangamandla sokuthi yona into ekufanele siyenze le. Hawu. Yini manje nalindiwe? Sewuqala ukuba manqikanqika ngeqhinga lethu esesihlele isikhathi eside kangaka. Cha. Yini pho Linde? Ukuthi nje ngikhathazekile. Yini ekukhathaza sithandwa sami? Sithandwa sami, angazi noma uyabona yini ukuthi ukuhamba kwethu la namhlanje kusho ukuthi sobe sishiya impilo yethu yonke emuva. Abangani, imindeni, konke maqhawe. Kona siyothini-ke nje idlozi mangase lisifulathele. Welindiwe. Angithi uyazi ukuthi mina nawe sikufanele ngabe sila. Mina Lindi umndeni wakho awungifuni. Kanjalo futhi nowami awukudingi. Bathini bona abangani? Hmm? Nomakhelwana ngithi bathi alikho ikusasa elihle phakathi kwami nawe. Angisakuphathi-ke kwamandla akhe yena phela uthi uzokushada noma yona into oyifunayo leyo Lindiwe. Cha. Kodwa sithandwa sami seke wacabanga nje sengumculo odumile oduma umhlaba wonke. Yebo lokho ngiyazi ngizokwenza kodwa hayi ngaphandle kwakho. Ingakho-ke ngithi mina manje ngicela sihambe sijubalale siye la size singeke siphazanyiswe khona omunye umuntu. Komele sihambe khona njengamanje. Hey nami sithandwa sami bese ngikhathele kodwa ukhethiwe nalezi nsongo zakhe. Yini-ke bathini manje la? Useqhubeka phela uthi mangahlukani nawe uzombulala. Suka. Bayeke phansi labo uyazi ovovo liyakhipha bakhuluma kushonile. Masiba likhona. Angithi uyazi ukuthi mina ngiyakuthanda ngikuthanda ngenhliziyo yami yonke. Futhi ngizohlale ngikhona empilweni yakho ngazo zonke izikhathi ngikuvikela futhi ngikunakekela. Phela wena uyizulu lami. Wena umhlaba wami. Ukuboshwa oyo mina ngisaba amaphoyisa oyo mina ngisaba ukuboshwa oyo mina ngisaba amaphoyisa oyo ngithi oyo oyo mina oyo oyo ngithi oyo oyo mina oyo oyo ngiyesaba ukuboshwa oyo. Awu. Inkunzi malanga. Hey madoda. Uyihlabe zaphelela eh? Isikhumba impela. Uyazi Mangikubona unje umthwalo usobhokweni kuyacaca. Inkosi iyophendla amadlela alihlaza. Ngufisela inhlanhla ke nalapho. Uyazi mangisakhuluma nawe nje ngifikelwa umcabango wenkosazana emhlophe ngenhliziyo emnyama ngebala indoni yamanzi enamazinyalo uthothe enyathela ngabantwana. Ubuvele wena ungeke uze ube yiso ke elifanele. Yitho onyambosa abantu abakwazi ukulobola, abantu abanomnotho abebengamela leya ntombazane yakwaDlame. Uthuvi-ke lo osungitshela wona njengamanje. Uyazi into engikukhonzele yona wena Dlangamandla. Isisoko uyasazi. Uthuvi ngapha, impilo oyiphilayo ngapha. Kuyinto eyodwa nje kumina ngikugqiza iqakala konke lokho. Uyazi ngobani ke lapho nkabi yami? Thina onyambose siyasutha. Anginazi-ke nina odla ngamandla nenza njani ngoba amanye amadoda athi ebeka imali ebeka inkomo nibe nibeke izihluthu kusho ukuthi niyolobola ngey'nwele kodwa kakulutho-ke impilo nani eniyijwayele iyona into eniyiphilayo leyo. Lalela-ke Fano ngikutshela ukuthi kini ninenkomo akukunikeza igunya lokuthi wena hamba ke manje uchancase nanoma ikanjani emakhanda abanye abantu. Kwayikona ukuthi usanabazali bobabili. Akukwenzi indoda lokho. Kuyangijabulisa ukuthi uyazi ngisenabazali ababili. Lokho kuyakunika ukuthi kusukela emlandweni izizukulwane ngezizukulwane. Singoma caphuna kusale kuze kuzoba yimanje sangoma caphuna kusale akushintshe indawo. Nina ke nizingcanga nje ezidla imbuya ngothi eziphanga umdaka ekose okoze kuse ziwuphanga lowo mdaka. Zandi. Ah, nakazi. Kanti ubokhululeka nje gazi izinto ezinje azenzi lutho la kuthina. Ngikufisela inhlanhla qhawe lakithi. Oh. Ngiyakuthanda nalokhu kwey'cathulo zakho yazi. Unesiqiniseko sokuthi iy'khwama ziphephile angeke azazibona? Hayi khululeka sithandwa sami uyabona la siyibeke khona angeke azayibona. Sothi masithi nje dundubala le phezulu ebese mina ngiyabuya ke ngizolanda ikhwama. Ngenzela phela ukuthi nanombayi sihlangana naye wala esigodini angasiboni ukuthi siyahamba. Luma labo dlangamandla sulomnyama uyesabeka vumba lepoko liyaxoshisa likwazi ikhehla lingakabaleki. Konke seyikonka le ntaba ngoba iyadilika. Awu madoda sasishilo ukuba nathina siyofika. Hamba mna. Iyo. Vele siyayishiya impilo yethu la. Sithandwa sami, ngicela ungilinde nje khona la. Ngihambe mina ngiyolanda ikhwama la sishiye khona. Mangibuya ke sobe sesiyokhwela itekisi lapha esitobhini. Ngiyabuya. Yeah, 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 yeah. Dip, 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 One number two. Yeah. Hello, hello, little mama. You know when I only rato laka, I will never leave you alone. Ke go tshepa ka diphiri tsaka. Even though I know that I don't have nothing, I will give you my heart. Cause you're my everything. You will never suffer ke le teng. Ke kgale ke tsamaya. Mafatshe kaofela, nna ke a o swela. Yeah. Cause you my rather die. Ba botse kaofela, fa ba go shela. Ngwana batho, rato la gago. Yazi bafana bami, izolo ngivilaphe nje ukukhuluma nani ngoba bengikhathele. Awusho wena, le ngane le yabantu le ewuze nayo la kwami, senenza umathanda o love nest. Abazali bayo bayazi ukuthi la abazi. Okungicasula kokugcina ukuthi wena uthathe lokho ekusekugcineni waqala ngakho. He? Mamela la mfana wami. Le ngane le wena nayo anishadile angithi? Cha. Hey, hey mihlola le mfana wami. Yazini bheka lawe. Angifune inkinga la emzini wami, yangizwa? Le ngane le ingazoluki yenza ukuthi la kwayo nina hayi aningilalisi la endlini. Sezwa Cha kodwa malume izathu esingenza ukuthi ngize nawe ukuthi ngiyamthanda lo muntu wesifazane. Uyamthanda. Akekho omunye umuntu engimthanda njengaye. Uyisibusiso kumina. Eyi bafo yena muhle ngempela. Nami ngiyamfuna umuntu wesimame ofana ncamashi naye. Hayi laba abazibhixa ngodaka ebusweni bafake nezinwele zamanga. Oh, awubundiza wejuba. Yazi uyaphapha wena. Lala la mfana wami. Njengamanje ngiyaphuma mina ngiye emsebenzini. Thatha lo mmeli wakho lo ahambe nawe ayokufunela itoho. Yangizwa ukuthi ngithini? Ngoba lesisu leso uze naso la endlini kwamele naso size. Sidla amandla kabani? Awami. Yangidelela. Yangidelela mfana wami. Zongazi kahle. Hayi bafo, ungamnaki ubaba, uyamazi nawe. Uyathanda ukutshatsharaza, ukhuluma kakhulu. Manje awusho bafo. Eyi awumbheke muhle kanjani negama yakhe bafo. Wamthola kanjani ngempela? Phela mina mfethu ngudla ngamandla uzulu omnyama uyisabela. Uvumba lempongo liyanukela abalekisi salikwazi ikhehla lingakadiki. Aziqedwa bafo. Yimi lo. Aziqedwa bafo. Ewu sithandwa sami. Ave nolaka kodwa umalume wakho. Kanti khululeka sithandwa sami usazomjwayela. Kodwa ngicela ungakuthathi konke lokhu abekusho bese ukushiqeke ekhanda. Uyabazi abantu abadala ukuthi banjani. Kanti ungazikhathazi-ke Mchenge. Angeke nje ngikuthathele engqondweni abekusho. Belunjani kodwa usuku lakho lokuqala emsebenzini baba? Angifuni nje ukuqamba amanga. Belulubi. Uyabona nje ukwenza into ongayithandi. Mina ngumculi. Yona into engayizela la emhlabeni ukuthi ngizocula ngijabulise abantu. Kodwa yabona sithandwa sami, mengike ngaqala nje ngaqopha umculo wami. Ngiyakuthembisa ukuthi mina nawe sophuma la sambe siyothola indawo yethu la sohlala khona ngokuthula singaphazanyiswa yilutho. Kanti nami bengiye ngathi ukudla amathambo engqondo la Mchenge. Ngicabanga ukuthi kuyobe icebo eliphusile uma ngase ngithole noma itohwana ukuze ngizokwazi ukukusiza baba lapho nalapho. Cha, bubu. Angeke ngize ngikuvume lokho mina. Ngisho nedlozi lingangithela inkalivasi. Phela kumgomo wami njengendoda ukuthi ngikunakekele ngiphinde ngikuvikele. Khululeka wena sithandwa sami. Uyabona mengike ngaqala nje ngaqopha umculo wami. Wadayisa umhlaba wonke. Yilapho ke wena uyobe khona sewumedem. Ngathi ngiyabona baba senginesithabathaba somuzi nomsizi engimane ngimbiza nje makukhona engikudingayo ngithi wezanele woza netiye ukudla. Kanti khululeka sithandwa sami, konke kuzoba njengamazwi enkehli. Onke amaphupho akho azofezeka. Engathi selilahle kunina manje. Kuyobo komele sigoba amadlangala. Vele nosuku la kusasa liselude. Ngiyakuthanda Masiko elikhulu. Nami ngiyakuthanda baba. Konje ilanga lokuhola namhlanje angithi. Hawu sibonge bafana bami, asenze kanje. Wena uzothenga ukudla. Ebese wena ubhadala ugesi angithi. Sizokwenza njalo. Ya hayi sibonge bafana bami. Hey, ngiyakubona mfana wami, hayi umuhle namhlanje uswenka man, he? Yini sothola ipromotion? Awusebenze mfana wami, sebenze ngamandla sezwana. Nisale kahle. Awu, Koti. Lalela la makoti. Intshetshana yakho ithi namhlanje hayi iyothenga ukudla. Asithembe ukuthi wena hayi uzolishaya ibhoda ngithi nuke kamnandi mangibuya ntambama. Wenze lokhu bathini ama happy socks, multiple colors eh? Kodwa ningalalana ngithi. Nix malalana. Manje bafo awungitshele kahle. Ucabanga ukuthi lo mhlangano wakho uzoba impumelelo? Ya kanti ucabangani wena? Ngibuza ngoba phela ngibathemba abantu bala eGoli. Yimgulukudu qaphele bafo. Hayi suka bo bafo, nawe avuthanda ukuzindla yini uzindle kanje? Manje njengoba uzothatha yonke le mali esiyisebenzele uyoyinika labantu bakho, uzobe usukuthenga ngani ukudla? Angithi ke mina ila ngikudinga khona wena. Mfowethu ngizocela ungiseke. Ungiseke kumalume uphinde ungiseke nasetohweni. Ukhululeke bafo. Uyabona mase ngumculo odumile mfana kithi. Oduma umhlaba wonke, umculo wami udayisa umhlaba wonke, angisoze ngakukhohlwa. Phela wena ubafo. Hayi kulungileke bafo, kuzomela nginyakaze mina. Hayi nyakaza nkabi yami ngempela mfowethu. Nami ngiyakulandela khona manje. Phela ngifuni labantu laba baze bathi manje hu lo muntu lo kanti unjani. Makoti, ungakhohlwa phela umpompo utholakala kulomgaqo olandelayo. Seniyosala kahle. Uhambe kahle bhuti. Yebo. Zoe Masiba mkhulu. Yebo baba. Ake ngiphuthume la. Oh, ngayikhohlwa kanjani ba? Into ebaluleke kanje. Sithando sami, angithi uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Yebo baba. Ngizokubona uma sengibuya ke sithando sami. Uhambe kahle baba. Ake ngithi nje manqa. Seke usala ubona ke la ukuthi umisa kanjani. Uyobona nasesibuya. Sawubona sisi. Yebo sanibona bosisi. Unjani ngane yakwethu? Ngiyaphila ninjani? Hawu sikhona nathi. Igama lami nginguMaria. Lo engihamba naye ke Nosipho. Oh, mina nguLindiwe, ngaze ngajabula ukunazi. Hawu, siyajabula ukunakwazi nawe sisi. Waze wamuhle negama lakho lifana nawe. Uyalibona nje. Ngiyabonga sisi. Kubonga mina mntakama. Ngabe usisi musha kule ndawo? Yebo kona bengisanda kufika. Oh. Utswa ka magaeng? Dadewethu ngathi angisamuzwa ngampela kusisi la. Hayi, ubuza ukuthi usisi usuka phi ekhaya. Oh, hayi cha, ngiqhamuke eNewcastle sisi. Newcastle? Ke kwale kobulwena kumagaeng? Lapha emakhaya, emakhaya impela nje lapha. Oh, ke fa Mgele. Yebo. Oh, beno tetse kwa mamfa. Mntaka baba kuduma upotiyane ngampela ke manje angisazi. Hayi, Lindiwe, ubuza ukuthi uhlala kwabani lana? Oh, ngihlala kwaNgazi kulomgaqo olandelayo. Oh, Ngwazi. Hayi wena, ugirlfriend yakho kubekezela. Hayi uyabekezela. Ayawuzisa Empeleni ubekezela uwumzala womyeni wami esiqhamuka naye khona le Newcastle. Oh, hayi kulungile ke mntaka ma sesiyafika nasethankeni masingaphangisa nje sizosheshe sifike. Hey. Is this really you? Yebo, yebo mnumzane. We're talking international here, man. We're talking international, bro. So let me tell you this. Isolate Music Entertainment offers you with studio recording, marketing, and PR. Okay, cool. Athi ngikuchazele mnumzane. Nazo. Studio recordings siyakuthatha sokufaka i-studio sethu urecord umculo wakho. We can also take this recording to our recordings. When it comes to marketing, that's where we market your album, umculo wakho wonke. When it comes to PR, we take you to the public so everybody can know about you when you come to performances and stuff. So this whole package, it costs like 5,000 rand. Eh, ah, mnumzane engathi soba nenkinga ke ngalapho. Mina nginayo imali engango 5000 rand, imali ebengiyihlelile u2000. Kodwa mnumzane wami ngiyakucela bandla ngicela ungisize. Leli thuba kumina liyingqayizivele. Yeah, but when it comes to that, even with myself, I have to consult to my boss. But let me see what I can do. Ngiyakucela mnumzane bandla. Oh. Ngiyakucela. Yes, sir. You cannot just believe the melody that I just heard. Yes, I'm with him, sir. We talking international here. Yeah, sir, but we going to have a little bit of a challenge. Yeah, he said he has like 2,000 rand. Really? I really appreciate that, sir. Thank you very much. Thank you very much. Guess what? Guess what, man? Let me officially welcome you to Isolate Music Entertainment. Hawu ngempela mnumzane. Hey. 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 Oh, ngisebenza ngamandla. Usuka nini madoda? Hey. Manje malaka malaka. Hey. Bala mnumzane wami. Mina ngifuna ukwazi nje ukuthi ngiqala nini. On Monday, definitely. On Monday, you can have your contract, have a look, and then you put your signature there. So before you fill that, I think you just have to put something up front so I can quickly go to my boss and deposit it. Oh hayi. Yes, sir. Ubala lo mnumzane. Hey madoda. Hey. Oh. Manje ngisayina khona la mnumzane. Okay. My brother, man. It was nice having a conversation with you, sir. Ah. Hayi ngiyabonga mnumzane. Hey, asuka nini madoda. Hey wadla ngamandla Zulu omnyama vumba lempongo liyanuka elabaleka isisa likwazi ikhehla lingakadeli. Hey madoda. Hayi kangisilo ngangisilo ngathi siyofika kwanje. Hey uqeshe nolemela idwakhe la. Ngiyophathela nje wena. Khuluma wena manje. Ehlisa umoya baba. Yewe, hey hey. Malinge nje ungitshela ukuthi ngehlisa umoya. Uyaphapha. Wena uhambile wena namhlanje. Wayegoli, wathatha imali, ha? Wayinikeza umuntu. Ulibonile office lakhe, ha? Utheni kuwe? Uzokwenza ukuthi ube umculo odumile. Udumile wena, ha? Khona manje ukuthembiseni, eh? Ukuthembiseni ukuthi wena uzoduma. Uthengise ufane namambaza amnyama musukubheda mfana wami yangizwa ukuthi inthini. Ngicela uphume uhambe la emzini wami. Ah, khululeka malume ngiyakuthembisa. Uyabona mina ngingaqala nje ngaqopha umculo wami wadayiswa. Ngizokuthengela umuzi omuhle malume. Uthi kwenze njani? Wena iyothi masewudumile ubuye la ekhaya uthi awu malume ngakhile. Okwamanje hamba uphanda itina. Phuma. Hawu malume ngiyakucela. Hey wena, wena ucabanga ukuthi ngiyadlala wena. Uyangidelela. Yazi uyangidelela mfana wami. Ayikho. Hey ngithi phumani man. Yes yes. Thathani nawo amanikiniki wenu. Ngiphume niphele la emzini Malume wami. ngicela usilise. Eh, shut up wena man. Yabona wena. Ngiyangizwa ukuthi ngithini. Ngithi nina ngisanifuni la kwami yangizwa. Yabona wena, wena nalo mafika izolo wakho indaba yenu nizoyiqeda emlanjeni. Ngiyangizwa ukuthi ngithini. Sek. Bafo, bamba nayo ingubo bafo. Ikhona lokho enginakho bafo. Ungabamba nakhona la. Nakekela umakoti bafo. Siyabonga mfowethu. Bafa ngisoze ngakukhohlwa ngisho ngakuthiwa sengumculo odumile. Kulungile bafo. Nakekela umakoti bafo. Asiba likhulu. Ulale kanjani kodwa kulezi zema zema sami sekhanda? Ngilale kahle kakhulu ba. Sicela ungixolele ngalokho okwenzeka izolo. Bengasiyona inhloso yami. Kodwa uyazi nawe sithandwa sami la kunokukhanya khona ubumnyama buhlale bukhona buseduzane. Kulungile baba. Ngiyazwisisa. Engifuna ukwazi nje baba ukuthi siphuma sibhekaphi manje. Ngizocela sithandwa sami sihambe soqala ngokubheka indlu le yokuthi sohlala khona. Okunye-ke sobe sesiyakubona. Baba kodwa ngilambile. Angeke sikwazi ukuthola ukuya ngasethunjini. Ngiyakucela Masiba likhulu, ngisacela siqale sithandwa sami ngokubheka indlu. Sobe sesigcina ngokudla. Kulungile baba. Asibaleke. Sawubona mnumzane. Yebo, sanibona. Nganisiza ngani? Oh baba sambe sibheka la ubaba kuthiwa ubaba uMkwena. Asazi noma mhlambe singamthola yini la ekhaya. Ya, yimi uMkwena. Yini ufuna? Hawu, kwangcono ke baba. Ewu, silethwa ukuxakeka la. Bese sizwile ukuthi ubaba uyayabasiza abantu abaxakekile. Ngakho-ke nathi nje sidinga indlu yokuthi sikwazi ukuthi sifihle ikhanda. Sacela usisize ngalokho baba. Manje ngizonisiza kanjani? Ngoba abantu abafana nani angibazi kuleli lokishi mina. Ngiyaqala nokunibona. Manje ngizonisiza kanjani? And angizoyazi kanjani ukuthi angeke ningimoshele la kule ndawo yami le or ningitshontshele. Hayi kanti baba uMkwena thina sibona abantu abanjalo. Oh mina igama lami nguMaqhawe wakwaDlangamandla. Unkosazane uLindiwe wakwaDlamini siqhamuka le Newcastle. La eGoli besifikele kwamalume wami. Okobeke sekusinikeze inkinga lokho ngoba umalume akanayo indlu eyanele ukuthi sigwinyeke sobabili. Ingakho-ke sibe sesithatha sithatha isinqumo sokuthi ake nathi siphume sishenxe siphume sambe sithole ethu indawo. Iyona nje into esilethe kubaba uMkwena leyo sacela usisize baba. Hayi. Nginenhlanhla ke ngoba lento eniyifunayo ikhona indawo yokuhlala. Nje mawujampa nje itratanyana nje ezimbalwa. Kodwa ke angithi niyazi ukuthi ubuthongo buyabhatalelwa eGoli angithi. Ehe manje ke i250 irent. Bese ke and then bese nizithengela ke i-electric. Oh baba hayi cha kuyezwakala lokho. Ey inkinga yami la ukuthi bengisanda kuqashwa ke etohweni. Ngakho bebethe bazosiholela ngempela sonto. Hayibo umhlola. Hayi ngumhlola ke lo. Ukho ayibonaphi emhlabeni yenziwa lonto le. Angithi uyazi ukuthi mawufuna indawo uyabhadala qala imali phambili and then bese uyangena endaweni. Ukho ayibonaphi yenziwa lonto leyo. Yebo baba uMkwena ngiyakwazi lokho okushoyo kodwa ngiyakucela baba ngicela usisize. Imali ekhona njengamanje ephaketheni imali engango 50 rand. Kodwa ngiyakuthembisa ngempela sonto ngizoyikhokha yonke imali yakho iphelele. Ngizokuzwela nje ngoba uhamba nomuntu wesifazana. Ende kusebusuku ngapha. Phela ukho safe la ngaphandle. Letha lelo 50 rand lelo. Kodwa ke lalela la. Yebo. Kule Saturday yakho le ngifuna i200 yami angithi. Yebo baba, hayi ungangithemba. Angifuni ama mistake, angifuni angifuni itori. Ekusukuni itori melayithi. Hayi ungangithemba baba, mina ngile ndoda wagcina amazwayo. Siyazwana? Yebo yebo. Hayi kuzoba kanjalo mnumzane. Asambeni. Baba ngingachaza. Bengiphumile baba ngiyokha amanzi. Uma ngibuya yonke into la endlini phansi phezulu. Umnyango uvuliwe. Angazi baba ukuthi ubani ongene la endlini wafike washiya kunje. Ngizamile ukubuza nomakhelwane ukuthi akekho abakubonile kodwa akekho noyedwa. Baba ngisho imali yethu yerent bayithathile. Lindi uthi kwenze njani? Baba bayithathile imali yerent. Ngixolisa. Ngixolisa baba. Thula wena. Thula man. Ngixolisa baba. Ngixolisa baba. Ngixolisa baba. Lindi. Ngixolisa sisandla sami. Ngixolisa sisandla sami ngicela ungixolele bani. Ngabele sobabili sabuya. Sicela siguqe sithanda sesibiza umdala wezulu nomhlaba. Ngiyacela sisandla sami, ngiyacela. Ngazi ngingenelwe yini. Ezulu nomhlaba. Sithando sami, sacela ungabisakhala. Ngavele siyizoni sobabili. Umdala wezulu nomhlaba uzosithethelela manje. Kanti nami bengithi ngisafuna ukukutshela nje ukuthi namhlanje ngilahlekelwe imali. Angiyazi ukuthi ilahleke kanjani. Ngithe uma ngithi ngithi mpompo emaphaketheni ami. Angisekho. Ayisekho imali. Bese balikhulu. Ngiyakuthanda mina. Ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke. Ngicela ungawunaki lo sathane lo ngenele. Ngiyacela sithando sami. Ngiyakuthanda baba. Ngifuna imali yami mina ithi man. Mzane besingakaholi etohweni sohola ngempela sonto sacela unginikeze elinye. Hayi melayithi, melayithi, melayithi. Alo bahluleka ukubhadala imali yami kusasa. Wena nalo Cinderella nyana wakho lo. Ngikuthole ningasekho la seniqoqa amabheki nyana wenu. Ningasahlali la uyangizwa ngithini? Bani? Hayi yimi udla ngamandla bafo. Kwenzenjani lokho ebusuku kanje? Hayi ngicela ungisize ngizocela usizo lakho la. Mina kancane, mina kancane ngiyeza. Eh. Ndoda kwenzenjani ebusuku kanje? Ngiyaxolisa bafo ukukuphazamisa sekuhlwile. Yazi phela bese kufika umastende lapha ezofuna imali yakhe. Usuka khona manje endlini. So manje ufika ngesikhathi esibi ke nduna. Yabona njengoba ufika nje ngisena stock. Angazi ngizokunikana. And abantu bayithathe yonke imali. Hawu mfowethu ngiyakucela. Imali isebantwini yonke. Ngiyakucela nkabi yami ngicela ungisize mfowethu. Ukudla yebo ngiyavuma nginakho ukudla endlini. Kodwa njengamanje akubalulekile okokudla. Okubalulekile ukuthi ngikhokhe irenti. Ngicela nje ungisize ngo-250 mfowethu ngizokukhokhela. Yazi kube kuyangami ngabe ngiyakusiza ke nduna. Ngibuhlungu nje lento oyikhulumayo kodwa ke mawubhekile wena uzayibuyisa nini le mali? Ah ngizokwenza isiqiniseko nje mfowethu ukuthi ngibuyisa kuyona lempela sona. Ndoda ngempela. Ah mina ungangithemba Okay. ngile ndoda leyo wagcina amagama ayo. Okay, angingene la endlini ngibone ukuthi akukho engakusiza ngakho. Hey awuphuthume mfowethu unali negazi. Okay, Hey okay, linda la, linda la. Bona ke Nduli, kuyalunga nkunzi yami. angazi kodwa awuzame la. Mhlambe kuyokunceda lokho. Ungatsheli umuntu ukuthi ngunikile la ngoba bonke abantu bayazi ukuthi imali ayikho la. So angazi ke mhlambe kuyokunelisa lokho angithi. Manje bafushola ukuthi ikona kodwa lokho ongangisiza ngakho. Ngicabanga ukuthi ungizwile angithi. Ngishilo ukuthi anginako. Ngizokusiza ngalokho engakusiza ngakho. Kodwa lokhu kuyokusiza ndona. Makube ngamagama enkehli ne? Hayi. Hayi khululeka Yeah. ngile ndoda ongayethemba mina. Ya singaxabani ke ndoda. Hey hayi ngiyabonga kakhulu nkabi yami. Okay. Eyo iyobona na. Indaba yami ilula nje. Bengithi ne unike i-chance yokuthi ngikuphathe fresh nawe. Then yonke into izoba right. And angeke umuntu uzokutshontshela futhi. Mina sora wena fresh. Ngisho uzwile ukuthi vele abantwana ngibaphatha fresh. mina. So cabanga ukuthi nawe unike i-chance then Baba. Baba. Angazi nami ukuthi ubani. Bengiyokha amanzi baba wasengimisa. Musungenza isilima wena mani. Akusho ukuthi mina mangibhizi ngisemsebenzini wena ubhizi namadoda la. Cha baba kunjalo. Angimazi ukuthi Akusho ukuthi yibo labangani bakho abagqekezela endlini yami. Baba ngiyaxolisa kakhulu bengingasiyona inhloso yami ukuthi ngimzwise ubuhlungu. Kodwa le ndlela oyiphatha ngayo ayisithokozisi nesi kulomphakathi. Ukube bekungasukuba mhlambe ke kungenxa yempilo yakho ngabe ngikuyekile mina. Ubushilo wathi uzoyibuyisa imali yami awuyibuyisanga. Kodwa ngizelanga ke lokho. Umfazi akashayi ndoda. Ukube ke kusaqhubeka ngale ndlela yakho ngeke wakhe umuzi. Zama ukuyiphatha kahle ndoda. Angazi ke wena umntwana onjani uqhamuka phi la uqhamuka khona ukuthi uzo uzobehave kanje kulomphakathi uzokufa ngelinye ilanga. Yebo bhuti. Uzokufa. So inhloso yakho yini? Ufuna ukwakha umuzi okanye ufuna ukwenza njani? Ngiyaxolisa ngempela. So ukuxolisa kwakho ndoda uxolisa emntwini o-wrong. Kube bekungasiwo ukuthi ke mhlambe ngalabo mama abamthathile bezobona into engafanele. Sezwana ndoda. Baba sacela ninginikeze ithuba lokuthi ngikhulume naye ngikwazi ukuxolisa nakuyena. Wenza into embi ke ngoba umfazi akashaywa ndoda. Mhlambe ke singazama okusemandleni. Singazi ke kuyena kodwa ke sizozama njengathi abazali ukuthi simsondeze kuwena sikwazi ukukhulumisana uqhubeke kwakhe umuzi wakho. Sezwana ndoda. Abazali bakho bakwazi ukuyiqhenya ngawo ngithi. Yebo. Okay. Sithandwa sami. Ngiyaxolisa. Sacela ungixolele bandla angikwazi lo sathane naleli demon lelingenele ukuthi la. Masiba likhulu uyazi ukuthi ngiyakuthanda futhi ngithanda wena wedwa. Ngikuthanda ngenhliziyo yami yonke akekho omunye umuntu wesifazane engimthandayo ngaphandle kwakho. Ngithanda kanjani maqhawe? Induku sekwaphenduka isinkwa sami semihla ngemihla. Cha, usithando sami anginjalo. Yazi lo sathane naleli demon elingenele mina angazi ukuthi kwenzakalani. Ngiyacela ukuthi sithandaze sibize umdala wezulu nomhlaba. Ake azosilekelela asikhusele man. Cela sivala amehlo. Baba uNkulunkulu oyingcwele. uNkulunkulu onamandla. Welindiwe. Kodwa ngoba unezidubule ezingaka nje ushayiwe, uphinde uwashana newashing. Wakwenzani udla ngamandla lengaka? Bathu, awukahle bo Maria. Akusiyi washing etheni le incane. Encane, akunawashing encane la. Ubeni usenhlungwini ezingaka. Yazi mhlobo lo, ufisa ngathi angangibolekene nje udla ngamandla wakhe. I-hour nje libe linye ukuze ngizothi kumsotha out kancane. Hey. Amase amapholiseni. Simhudule ekhona. Cha, cha bo. Angeke ngikwazi ukumbopha udla ngamandla. Ngobani? Makhosikazi mina nodla ngamandla sisuka kude kakhulu. Uthando lwethu akulona nje la izolo. Kuningi sesidlule kukona ndawonye. Yazi ngikhumbula ngishiya imfamona sizama ukubuchitha lobudlelwane. Kodwa sabambana sayinqoba lezo zimpi. Imindeni yethu imbala ayikaze yasifisela okuhle. Ubaba wehlala esho njalo ethi ngimthele ngelikhulu ihlazo ngokuthandana nodlangamandla lo. Kanti kwakuyisifiso sabo benoma ukuthi ngishade nomandla akhe ngoba phela yena umndeni wakhe ucebile futhi babengangabazi ukuthi ngiyoba phakathi komhlane nembeleko. Ngakolunye uhlengothi kwakunesinengiso sentombazana eyayikuyathandana naye udlangamandla eyayingisongela njalo uma ngihlangana nayo ithi izongisa kokhokhovula bezangoma abazongiphendula umkhovu. Kodwa-ke noma kunjalo saqhubeka sabambana, sathandana. Ngiyamthanda udlangamandla kakhulu futhi. Yazi ingakho sakhetha ukuthi size la kwaNdonga ziyaduma ingoba sabona ukuthi ekhaya akekho noyedwa osifisela okuhle. Ngisho abangani bethu esisondelene kakhulu nabo abafuni ukusibona siqhubekela phambili. Ngiyaxolisa kakhulu makhosikazi. Kodwa ngeke ngikwazi ukumbopha. Okusho ukuthi indoda yakho ke phela izoshaya sonke ke la emphakathini. Mina sithome ngibona kungcono ukuthi sibize umphakathi. Siwuthi ukunebela kancane ukutshela ukuthi hayibo kunendoda edlangelele lapha. Ukuze phela bezomthatha udla ngamandla bemlisele wayela. Ene gopolo re na le bopaki. Ne re le teng nako go shapa o rile punching bag. Awu cha Maria, angiboni kuyicebo eliphusile lelo. Icebo eliphusile. Wena nodla ngamandla kuyonisiza ukuthi nithathe amasakane enu nihambe la elokishini. Sikhathele thina ukulwa kwenu, sifuna ukuthula. Kusegoli sisi la, asikwazi nje ukuhlezi simelana namangqimngqimi. Ngaso sonke isikhathi. Hawu ngeke. Asihambe chomi. Hlezi balo, amangqimngqimi ebusuku emini ntambama kuyaliwa. Kumele uhlezi ukhuza umakhelwane. Khathele phela somphakathi. Khathele nje. Hawu. Ubani? Udla ngamandla. Monna, awusiyami. Sacela ungisize mfowethu, nginenkinga la, ngicela ungiboleke imali. Ngifuna ukuyokhokhela irent bese ngithenga nokudla kwasendlini. Tšhelete, re bua ka bokae mo? Mfowethu, u-200 nje uwona ongakwazi ukuthi unganelise. Ei, go thata. E re ke tsame mo tlung. Baby, 200. U-200 kanjani? Anginamali mina. Wenzani? Wenzani Lucky? A gona go tlhokagala. Ene? Hai mara o itolola basadi. Le na lona pelo tse di maswe. Ngicela ungangilingi. Usukhuluma nami wena la kanje. Kahle kahle uyathanda ukubona umoya wami uphetukile njalo ngenxa zakho. Hayi nema. Lalela la welakhe. Cela uye ungithatha kancane. Uma uthi inhliziyo yami imbi, yes imbi. Ngoba lo Ndlangamandla wakho angifuni nakumbona. Ngiyamzonda, ngimzonda ngenhliziyo yami yonke. UNdlangamandla kuzomela adingiswe kule ndawo ngoba yena into ayaziyo ukuhlukumeza abantu besifazane. Lalela la lakhe. Cela ungangithatheli umsebenzi wami njengomfazi wala endlini. Uma usufuna ukuba umfazi, wosho ngikunike ilokhozi ipitikoti. Ngiyakubona wena lakho ukuthi usungikhohliwe. Lalelana-ke mfana wami. Uzokwenza lento engisho ukuthi kumele uyenze. Mina ngiyayifikela endodeni angazi noma usungikhohliwe. Ngazalwa nezinsizwa eziwu-9, ngingedwa intombazane. So angazi noma uyangikhohlwa ukuthi mina ngifetshwanga. Cela ungayisukeli inyoka ihlele emgodini wayo. And enye into ngicela ngicela ungiphe ikhadi. Ngoba ngiyabona ukuthi uzowondla umphakathi wonke lo wala. Ngoba nakho phela usuMaria Judas. Uqede ulungise lezi mpahla zakho. Hawu yini manje nesithando sami? Maqhawe ubuye nekopi lenhlanzi. Ubuwazi kahle kamhlophe ukuthi inhlanzi angidli. Kusobala phela ukuthi ngizolala ngingadlile namhlanje. Kodwa Lindiwe kufanele manje ngabe uyakhala. Uyasibona isimo ukuthi sinjani, fanele samukele nanoma yini esiyitholayo. Ngisho kuthiwa kunjalo Maqhawe. Usuneminyaka ungazi ukuthi inhlanzi angidla kusinto entsha emadlebeni akho leyo. Ngiyabona ukuthi mina nawe asikho emzweni owodwa njengamanje. Kodwa-ke nje ngizoke ngicele sithi shwi imbijana ngasenkonzweni sike siyoshumayela. Angeke ngikwazi. Anginamdlandla futhi ngilambile. Hawu sithando sami, usuyakhohlwa yini ukuthi uNkulunkulu wadala indoda nomfazi? Ngakho-ke wayazi ukuthi iy'khathi ey'nje ziyofika. Ilapho-ke khona-ke indoda iyobe seyanelisa khona umfazi wayo. Kanjalo-ke nomfazi anelisa indoda yakhe. Angithi kunjalo sithando sami. Phela kade ngagcina. Ubani loyo? Yebo wena son, uyimi umkwelu umnikazi wala. Vula lo mnyango wena son, vula. Hey wena mfana. Wena son, woza la. Ukuphi umfazi wakho? Biza umfazi wakho. Wozani la. Yeah. Ngizwile ukuthi wena usishaya lo mfazi. Ngapha ungikhuluma kabi emphakathini wena mfana. Mina wena Melayithi. Yazini angisafuni ukukubona la. Uzomela uhambe. Hawu mnumzane siyacela ngizokukhokhela imali yakho. Uyangicela? Ngibhizi ngumuntu omubi emphakathini. Ye, ungenzela yonke into. Ungangenzelani wena mfana umasaka kanje wena mfana? Ayikho leyo nto mnumzane, abantu bazama ukusiqhatha. Ukuniqhatha yazini? Ayigophi. Hamba. Hey, hamba bani. Ngizokukhokhela mnumzane. Futhi ayigophi. Hamba la. Hey, usabile ukumele. Futhi hamba la. Hamba ngamane nemaphoyiseni man. Ngifuna uhlale lana-ke wena. Yebo baba. Siyezwana? Yebo baba. Hawu Lindiwe. Yazi mfethu ngize ngigijima kanjani nje bengiworried vele ngawe. Alright. Ngikahle Eugene. Baba uthi uzosinikeza indawo yokuhlala mahhala. Indlu yani leyo? Ya ya. Ke nnete. Thula wena. Hey wena. Usithathaphi isibindi sokuthi ukhulume nomfazi wami ngaphandle mvumo yami? Hayi bafo, baby ngire. Thula wena man. Baba uthi uzosinikeza indawo yokuhlala mahhala. Indlu yokunuka leyo Lindiwe. Ufunani kanti Maqhawe? Nangu umuntu uthi uzosinikeza indawo yokuhlala uyifuni. Kade siqalile silihamba izwe lonke leli ndla siftholi. Yeah. Senze njani baba? Silale la emgaqweni. Khuluma phela. Angithi naba abantu bafuna ukusinika usizo wena ufuni. Lalela ke ndoda. Angifune fefe lakho. Le ndlu le soyikhokhela. Angazi noma siyezwana. Ah no, ah, ngasabi bafo. Lezokukhokha yekela. Nina izani la kimi. Nizo nizoba right. Ngiyakuthembisa bafo. Manje ingakuphi ke siphuma sibheka kephi la? Lalela Lindiwe, I think this is the time for me to formally introduce myself to you. Mina igama lami lamambela uTshepo Eugene Matsepe. Ke mosimane wa Morolong ke namane a tholo ke a tshipi ke setlogolo sa Bakwena. Ya i isithakathelo sami. Ithakazelo. Oh. Thakaze. Okay, angisho ngikutshelile ukuthi isiZulu sami vele sigebile itroli yase Shoprite mara Ngiyajabula ukwazi Eugene. Ajabule mina ntombi. Eh Gama nesibongo. Maqhawe kwadla ngamandla. Siphi isiginci esihlaze ngisibonayo wasinuka uyihlo? Oh, hayi sasale emakhaya. Ngoba yabona khehla ugogo mayechaza indaba yakho ngibona umfana osasemncane la. Ngathi ubefundisa ukuphahla kodwa manje lo suku ashona ngalo ugogo. Kuze kushiwe lo suku waqala afundisa umfana ukuphahla amandandele welamathongo. Angithi siyezwana khehla kunjalo. Sure. Yebo ke khehla. Masila indaba yakho ngibona owesifazane onengongolozane ekhanda oyinduna yamanzi. Ngathi nithembisana amanga wodwa nithi wena uyizulu lami. Wena umhlaba wami into ecishe ibe njalo kunjalo khehla. Hayi kunjalo sha. Lalela ke khehla wena umuntu ophiwe kakhulu ilithalente lakho lomculo angithi siyezwana. Yeah. Inkinga kenza ukuthi ungaphumeleli khehla indlela owahamba ngayo wangcolisa ikhaya lakho wagcolisa nekhaya lakubo lo wesifazane siyezwana khehla. Yebo sha. Masibheke indaba yakho wena ngathi umuntu osedubwa amakhehla uyingakho nje kuhambe kuhambe uphinde uvuke ulaka angithi uyibona into oyishoyo lento ngisho uvuke ulaka gcina nishayisana bese niphinde niyathandaza niyehlise kancane kunjalo khehla. Kunjalo impela. Lungisa khehla izinto ezenzeka ekhaya. Lungisa izinto ezenzeka ekhaya, buyele ekhaya uyophahla, uhlabe impahla bese ugaya utshwala. Ungalingi ushiye utshwala siyezwana khehla. Kodwa khona futhi engizokunika kona la. Uzofika nje ekhaya wenze lo engikutshele kona manje akukho khona engingakusiza ngakho njengamanje into engingakunika nje kona ikona lokhu la ukuthi uzigeze khona uzokwazi phela ukuthi uma ufika ufike ubuvela bahleke siyezwana khehla bese uyaduma. Hawu sawubona baba. Ayi wafika kahle ke nokudla sekuzolunga sithandwa sami sesizodla nje khona manje. Welindiwe. Ukuthatha eblokudla. Hawu baba. Nginikeze uMaria imali ngase ngithenga okuncane nje. Lindiwe usuyahlanya yini ekhanda lakho? Uyagula la usezwe endlebeni zakho. Ngathini kuwena Lindiwe ngokuthi uhamba uhlefuza ukudla kwabantu? Yini ungenela amadimoni wena? Guqa phansi uthandaze man. Ngeke ngize ngiguqe dla ngamandla. Ngikhathele wena ufike ungishaya la bese ucabanga ukuthi sizoguqa sikhuleke umkhuleko ulungisa yonke into. Hayi cha kunjalo. Selokhu safika nje la kwandokazi yaduma wena uphendula ibhola lakho. Uyangishaya uyangikhahlela ungibukisa ngezwe lonke. Hey madoda. Ngaze ngavelelwa mina dadewethu kababa namhlanje. Uyavelelwa? Hayi awukakaboni lutho. Awukaboni lutho mculi. Angithi wena uhlala ungishaya. Umculi phela nodumile, uyangishaya ngesiginci sakho mina. Qhubeka ke shaya naso isiginci sakho phambi kwakho. Shaya dla ngamandla. Shaya njengenjwayelo baba. Oh. Ngiyakubona sewunamandla amaningi manje. Amandla amaningi? Hayi ukakaboni. Awukakaboni lutho. Yabona namhlanje ufike kwangqingetshe. Ufike la egawule khona zabekwa zinde wena ukuthi uzofika uyithathe. Qhubeka ke ntombi. Isemphela ndaba ke namhlanje. Qhubeka ke phela ntombi wenze lokho ofuna ukukwenza. Oh. Kwenze phela. Kulungile. No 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 no. Oh, siyabonga, siyabonga bafethu. No, akuthathi ukuthi simenze kanje lo muntu manje. Ake siyekeni ukuthi mhlambe sithathe umthetho ezandleni zethu, kodwa kufanele sikwenza silindele amaphoyisa isikhathi siwafonele noma ngabe bethatha isikhathi, kodwa sicela ukuthi sibalinde sibanikeze ithuba labo mphakathi. Ngoba masingenza lokho sobe singcolisa izandla zethu. Thina lo mphakathi ohleli kuwona kusiwona umphakathi wokuthatha umthetho ubeke ezandleni zawo. Ngiyacela mphakathi, ngiyezwa sizwe simpisholo, sizwe simnyama, nina ngabantwana bokulalela. Ngiyethemba konke niyokwenza ngokwamandla enu ngenxa yabantu abafisa ukuthula emphakathini. Yeke ukukuthemba kwami maqhawe. Ngithi indoda yongivikela ingikhusele. Ikusasa lami bengilibona kuwena Dlangamandla. Kodwa nginalokhu uphenduka isilwane engingasazi. Kube ngangazi ukuthi wangisuse ekhaya ungisusele ukuzongiphendula. Ibhola lakho likhahlelayo. Ngangeke ngibashiye abazali bami. Bengithi ngiphephile ezandleni zakho. Kanti ngifake emlomeni wengwenya. Ngithi indoda eqotho. Kanti umhlukumezi. Umhlukumezi wabantu besifazane abangakwazi ukuyimela. Mihla yonke kuphuma idumbe ezweni lakithi. Idumbe zabesifazane ababulawa amadoda afana nawe. Ikusasa lethu maqhawe. Ngithi sizokwakha umuzi. Sibe nomndeni. Kodwa bengizikhohlisa. Ngoba uyona le ndoda engakha umuzi. Uyona le ndoda engakhulisa abantwana. Ngikhathele. Ngikhathele wena. Hlukane nami. Angisekudingi empilweni yami. Angikudingi maqhawe. Sibulawa kabuhlungu.